Ekufeni kwami ukuhamba kwami kwafana nokushaya konyazi. Ikhala ubusuku nemini eyangizala intokazi. Ithi kungani kwenzeke kowami umfokazi. Nami angazange ukuthi kwenzekani, lokho kwenzeka kwangiqeda inkani. Kwafana nokuphazima kweso. Ngabona sengiphaphamela kwenye indawo lapho umzimba wami udindilize phansi kabuhlungu ngimphambi kwawo. Ngibalisa ngithi okwabona uSawulu kuyangehlela, isimanga engingakaze ngisibone. Ngazama ukuwufukula kodwa lutho awufukulekanga wangisinda. Ngazama ukumemeza bengezwa ngithi bayangiziba. Emva kwemizuzwana ngabona abantu bewungungile bekhombisana ngawo, abangaziyo behlengezela izinyembezi, bekhala bekhombisa ukwethuka kimi kufika usizi. Kodwa lokho kwakungasasizi. Bawuqukula umzimba wami bawufaka emotweni. Ngaqala ngaba nethemba lokuthi mhlambe ngiyagula, hleze bangise esibhedlela, kanti lutho, bangise emakhazeni. Ekufeni kwami ukuhamba kwami kwafana nokushaya konyazi. Ikhala ubusuku nemini eyangizala intokazi. Ithi kungani kwenzeke kowami umfokazi. Umzimba wami sebewufaka ngaphakathi emakhazeni. Ngazama ukulandela, ngavinjwa enye indoda yathi wena ungeni. Lapho sasibaningi simngaphandle nabanye silinde imizimba yethu. Ngathathwa ngosuku lumbe ngabashiya labe besilinde nabo zakwethu. Ngayiswa ekhaya, ngezwa ngigcwale enkulu injabulo. Njengoba bengalibona ikhaya bengiyifa inkumbulo. Ngisasenjabulweni sengisekhaya kodwa Eyi, inkosikazi sathi samnqoba. Hayi sengimbeka. Hey, ya wena. Ukhamisile la, ukhulile ngaya phansi. Uphuma. He? Le ngikushaya mina. Ngadelela yazi lo mfana yasenze. Usenzani uzohlala la kunje lapha ekhishini. Kodwa sengibeke kahle. Phela unkosikazi sathi samnqoba kahle. Hey, Ubona into kwakuhle nje emngcwabeni. Hey, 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 hey. Hey, phela bewuhluphe empilweni zethu laba. Hey. Yazi unkabindi, Yazi kotholakala nje nase. yazi unkabindi ungisizile. Hayi, Komele simbonge umngane wakho unkabindi. uNkulunkulu mkhulu. Hey, unkosikazi, yazi manje sesithola ukuphumula Oh, manje. yazi. Zonke lezi zinto abekutshela ukuthi ezakhe ngezami-ke manje. Sekukhale sami isicelo. Hey, baba. Lengane le ufuna ukuthi inyenyi. Ngeke phela sizwe ngengane. Buka namanje nje. Yadela kuhle nje kuqhiyana. Yazi unkosikazi, yazi unkosikazi. Kodwa simncobe kahle. Asimbeke kahle ngempela, baba. Ngizogijima igazi. Ukuthi ucizolo lolo. Hey, unkosikazi awenzi itiye lapho ngapho uboniwa. Izinto engiyenzile. Kodwa nkosikazi kumele siyobona ngabe unkabindi umngane wami bewusisizile siyokubonga. Hayi siyomswaya njengekudala baba kwathi Awenzi awenzi yakho nkosikazi. Yazi kodwa nkosikazi. Uyakhumbula ngakuthola usangcola kanjani? Kodwa baba sekwakubanika lokho kuthiwa ngithola ngcono. Hayi nkosikazi, hayi. Oh, Nawu mfana baba simuze uthini. Mfana, yini? Suqedile? Ngilambile. Laphile. Iphithi ligujima. Iphithi lapha manje sifuna amanzi imvula izolo ndoda. Awusheshise kuhambe ogumba lapha. Bazosifuna ukudla wasebenzile. Ihlole nje. Nkosikazi, bofundisa ingane ama-manners man. Uzodlala engasebenzini. Hayi nkosikazi. Kodwa ngike ngasho ngathi lo mfana uyadelela. Wasevelwa ngoshela nosuku. Akaqedile umsebenzi. Jahela ukudla nje lo mfana. Hey. Yazi. Manje usasebenza umsebenzi. Ayiphuthumani baba. Oh hey. Akobe uyabona Jesu. La ngihlala ne stepfather ne stepmother. Abantu bangibuza ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Kunzima ngemva kokushona kwetime isimo besi right. Ngemva kokushona kwamama impilo beyisiba tight. Besihlala sonke emzini kababa ngaleso sikhathi. Kodwa mina bengisayilight. Uma olede bamba amatoho ka Shoprite. Siphila kamnandi ubaba ehola impesheni engasebenzi kodwa lokho kungena msebenzi. Ebuncaneni bakho ubaba wayesisebenzi. Eyi26 indaba yomlungu engayisebenzi. Mina ngingane yabo yokuqala neyokugcina. Enzalweni yabo nguAlpha nguOmega. Uma kamdala ngaleyo ndlela ukuthi wazitholela ikhehla. Ubaba wangitshela ukuthi uma wamthola ngomuthi. Kubhlungu ke ngoba nobaba wafa ngomuthi. Impela lokho okusebenzisayo uvamisa ukufa ngakho. Kunendoda eyayisinokufika emzini kababa njalo ngempesheni. Ingene nomaba ekamereni. Mayisiphuma ingibuke ngehle lingibuza ukuthi ngiboneni. Yayisebenza kahle usomabhizinisi odumile. Ngolunye usuku yangena ngabalandela. Ngezwe ithi bulala leli khehla sihlale nawe. Ungawari ngizokuthengela umuthi wedliso. Isuse le ndoda ngoba isikhubekiso. Mawuhluleka ngiyakushiya ngikhuluma iqiniso. Mina ngiyasola ukuthi ngithwele isiqalekiso sokungamazisa ubaba senginolwazi ngokufa kwakhe. Kodwa ungcono yena ngoba wafela kwakhe. Mina ngazi ngofelaphi nokuthi ngofa kanjani. Lithi iBhayibheli ungcono ongazwanga nhlobo kunosezwile. Nami ngaya lenkondlo ngiyaphuthuma ngizwile. Phela la ngihlala ne stepfather ne stepmother. Abantu bangibuza ukuthi kwenzeka kanjani lokho. Ayikabuyi le ndoda isifana. Hayi ayikabuyi kodwa zona iy'khathi sezizoshaya. Ye manje kahle lo manxa. Phela besingakayithi vule indaba yale ngoba nje kuye emthunini. Uhamba kahle kodwa kuwe. Hhayi kukahle nje yona. Hhayi akunankinga. Manje kuzoyenziwa njani ngale ndaba? Yabona mina ebengikucabanga ayi kungcono futhi kuthiwa kukhona nobaba kodwa mina engikubonayo angazi ukuthi sizothini vele ngayo. Lalela-ke. Yabona-ke manje-ke ke le kumele kube imfihlo yethu. Ukuputshuka kwayo kusho ukuthi thina sesivalelwe ejele impilo yethu yonke. Siyabhadla kuwe khulukuthu. Okusho ukuthi wena kwamele ukuqinisekiseke lokho ukuthi awutsheli muntu ngisho yedwa. Ngempela kumele ngingaphumi kona lokho. Hey, kuphi lokho okuncanyana kwala ekhaya? Kumele kusizwe nakancane. Ngisakuhambe kuyosaha lapha ngaphandle. Hayi. Ngithembise Maxabuza akekho ozoyizwa le ndaba. Ya hayi. Ake ngihambeke ngizobe sengixhumana naye mfowethu la kodwa nje usazi isithembiso. Hayi ngiyakuzwa impela nkabini. Hayi ngisawubheka inkomo nami ngizobuya uma esebuyile emsebenzini. Yewe, hey, uhlela ukhamisile. Ibhuzi lapho uyanethe wakwena. Awuhambe ushaya umthelo. Hey. Bona uzwe impela wena. Hey bo, hey. Nkosikazi. Hey, ngafa ukhathale. Nkosikazi. Hey, nkosikazi akekho. Yes. Lesa sigebengu hey. Asibamba. Hey, saphunyuka yazi phela. Sheshisa wena mfana. Hey, hey, hey. Ya, hey, hey. Hey. Khululekile ngena. Hayi, singenele kabi, singenele ndoda kanjani. Kumele sifake. Hey, engaze kwenze njani ngibashela ngokuekuseni kanje. Kabi yami ngizokubona nje mngani wami. Hey, yebo senumndeni wonke, hey mfana boy boy. Ya. Awuphuthume uye ngapha uyolungisa itiye lapho. Hey, madoda. Hey, kuyalunga ndoda yamadoda. Hayi siphilile. Hayi. Hey, sithi I just sonivakashela. Hayi, siyakuthokozela ukuvakashelwa yini ekuseni kanje. Sizonibona nje. Hey, nathi sibulawa nje ukubhorela lapha nonkosikazi ngakutshela kanye. Ngiyaphila kodwa ngezipho ezikhona nje. Hey, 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 hey. Ungakusabuzi iy'ndaba ezezifa. Eyi, usaphela. Hayi, Hayi kunzima. Liyabhubhizwe. hayi bo. Manje awusho-ke ndoda yamadoda. Yabo. Hayi ngiyazi ukuthi ubungeke umane uvuke ekuseni kangaka uzongivakashela. Wenza kangaka? Hayi bo, hayi lutho nje bafo. Phela abantu umuntu akusamele nje avuke nje ayobona ubafo. Hayi kahle lutho. Eh? Hayi, Hayi, sizonibona nje sovakashela ekhaya. hayi inkosi siyabuya impela. Hawu kanti intiyela ekhaya iqhamuke. Yebo, usawulanza lo mfana lo. Oh, sizingane lapho. Hawu, Ulibele ifoni. Inamafoni awo. Hayi. Ngamtshela unkosikazi ukuthi ayithengele ingane senu. leya ngeke nje. Hayi ngoba ngikhona. Yakhona. Ngoba seshile. Salon. Hayi. Sexy mama. Kahlele umsiphi. Sebezothini noma kuba? Hayi bum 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 bum. AmaZulu. Kahle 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 Mazulu. Bebaya ngokumele aqine lendoda man. Hawu. Hawu, mdala. Hayi bana siyo. Eh lo mfana uyazenza. Hey ushele ngala. Ne ushile lo mfana. Hayi kodwa izophola man. Hawu. Hayi kabi ngeke yabona nje into engekho le. Hawu. Awu Zwide. Hey, kabidi. Haya. Hey angithi manje lentsha manje isasaxolana. Hey konje. Hayi ngeke ngizwe ngabo mina kuna corona la. Khamba kahle ndoda yamadoda. Themba konke kulungile kabi. Wafika aze ngisathi safuna ukwethamela nje umthunzi lapha phandle. Kodwa ungabe hlele nawe uthatha isituro sithi kuyokhamunda nje ngale. Hey akunankinga phela. Hey basile nalelanga. Yazi khipha umkhovi Ayishisi ngiyanyini. Hey. Hey uphi unkosikazi angenzeli amanzi abandayo. Wasengikhathele. Awusayehlo. Usaphumile. Hayi. Ehene konkabintu asizwa fika ndoda yamadoda. Hey phela ngifuna sikhulume ngale ndaba le azwane phela lwesesimbulele. Hey ngithe ngithole nje umlayezo hayi ngathi ake ngisheshe ngiphuthume ngizozwa ukuthi kwenzakalani. Hey bengathembi ukuthi uzofa ngempela. Hey jale Manje wena yini into okhathaza ngayo Nxumalo ngoba phela sesiqedile le ndaba. Esiqedile manje angeke ngazi Nkosi yami phela manje yabo angeke ngazi noma ingane le yenze njani manje ngayo sowenze njani. Hayi khohlwa ufafabulane loyana. Kumele akhule azi kahle ukuthi uwena ubabakhe kodwa kumele asebenze la into ekumele ayenze. Yazi nje yazi phela wenkabinde sithi nje kwashona ubaba lengane yazi ukuthi ayisezwa nje sidalo nje yazi la ekhaya. Hayi asilinde ukuthi simkhuphule uyise. Masiqeda kukhuphula yena, hayi kuzobe sekuwowethu lo. Ayi ngibonga nje ukuthi nje zonke izinto zazi. Angizo lezi zinto zabulala baba. Yimi lo ngiyakhula bazongibona. Akekho namunye ongakatholi. Hayi phela le ndaba le wena nkabinde omele ifihle uqinisile uqinisile impela. Uyabona nje into okumele uyenze, kumele ulume unkosikazi indlebe. Aze angayithi vu phela abafazi. Oh, eyi abafazi eyikana washaya khona abafazi uyabazi abazi yabo njengalo wakho lo wakho ulunge kakhulu kumele nakancane ke nje Angeke azayizwe luyana. Ah ngingafa nokufa kumaZulu. eyi singaboshwa Hayi kumaZulu, umaZulu angangibophisa impela umaZulu. Heyi awubuke nakho ngithe kuyocenta buke ulibele robha lofana. Yeyi, centa lapho wena. Eh akusheshe futhi ngeke udle ungaqedile lapho. Hayi wenxumalo. Ya Kunale nkomo yami le bhidi le. Hey, angiyitholanga kahle mangisafuna ukuyobheka yona. Hayi vele ifake intambeni mfana. Akukho ukuyifaka entambeni. Hayi ifake intambeni ndoda amadoda. Hayi. Hayi iyobonana nkabe endala. Hayi. Hayi siyohamba kahle siyohamba kahle. Kodwa uzukhumbula ukuthi le awuyithi vu. Awuyixoxeli ngisho amagwaba bethobala. Ngisho umkami nje ngizohamba nje ngathi. Ngazi insizwa mina onxumayo. Hamba kahle kabili. Khuluma makhosi kwenzakalani? Ngena mfana, phansi mfana. Lokhuluma umoya, khuluma umoya mfana. Lokhuluma umoya mfana. Kodwa before siqale, ngihamba kuqala khanyisa mfana, khanyisa mfana. Ngoba kade kukhona ukukhuluma nami mfana. Kumele ngixhumane nami mfana nabakini. Inzima le ndlela mfana. Hayi! Oy! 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 Mfana, yabona kunzima. Inzima le ndlela, inzima impilo yokuphila mfana. Ubuya njengamanje. Esitolo. Yabona mfana uyahamba la mfana. Ngizwe umzimba wami ukhathala, ngiyasindelwa, lo mthwalo uthwele ungaphezu kwamandla akho. Ngiyacabanga isikhathi ukuthi ulazi manje iqiniso. Ngoyihlo, ubabakho uZwide. Ubabakho wabulawa uma wakho unyoko. Baba wabulala uma. Uma wakho nobabakho naye nomngani wakhe. Ngoba efuna ifa likababakho, efuna umuzi ney'nkomo zakini, imali mfana. Manje mfana kumele ulande iy'nto zakini. Abaphansi abaneme neze neze, abathokozile mfana. Into zakini ziyadingeka, amadlozi ayafuna iy'nto zakini. Lande mfana iy'nto zakini zonke ngamunye ngamunye. Lande mfana. Uthi usungisize mfana wami. Umncane kakhulu wena. Ungalingi uthi vu ukuthi ujebe yini. Kodwa wathi unyoko uyena onesandla ufuna ubama wakho. Thatha umcebo wakini, into yakho. Konke lokhu ababamba okwakho. Thathe konke kukhona bakwenza isigqila. Kanti into zakho mfana. Hayi emsebenzini. Hey, ngizokubona late. Ngizokubona late. Uma ubuya. Jesu. Sike nje nami ngizama ukuya esitolo yazi. Ngike ngiyobona nje ngiyofuna iy'shebo zantambama. Lo baba maye ngena la. Hayi isibhamu sami, isibhamu sami. Eh unganyakazi ngisho nomnyakazi. Lana Ukujwayela wena. ngetheni manje, asukhomba isibhamu. Ngilazi lonke iqiniso. Nguyihlo mina kusala iqiniso ladelo mntanami. Oqala sengiyazi lonke iqiniso. Wena awusuye nobabami. Hayi bo, uma wakho mina ngiyakusala. Mntanami beka phansi isibhamu sikhulume kahle. Beka phansi, beka phansi mntanami. Oqala wena sengiyazi ukuthi wabulala ubaba. Hayi ukuthatha blo mina futhi. Mntanami ngiyakucela mntanami beka phansi isibhamu. One. Hawu mntanami. Iqiniso. Angikwazi angazi angazi busiyo. Two. Busiyo angazi. Mntanami. Three. Uzokhuluma iqiniso. Hayi bo, kwenzakalani endlini? Kwenzakalani? Yini? Kwenzakalani? Ungangibulali mfana. Ujwayela, ujwayela. Ehlisa umoya mfana wami. Ujwayela. Ehlisa umoya. Mntanami ehlisa. Ngicela ehlise Ehlisa umoya mfana. Ngicela ehlise Ehlisa umoya. umoya hayi kanje. Ehlisa mfana wami umoya. Hawu ngeke. Hawu. Mfana yazini kungcono. Cela uhambe yabona lapha. Ugubha umgodi lapha eduze kwehhoko lapha nje eduze kwalelatshe. Sotshala imbali lapho ngiyeza nami ngizokulekelela. Ngithanda ngicela ungibulale. Uhlale khona la. Makhosi. Yebo. Njengoba-ke makhosi. Usangikhumbula ngithi. Njengoba wawushilo ukuthi-ke uyabazi abantu abahlukumeza ubaba, ababulala ubaba. Yiso-ke isikhathi sokuthi sengibuyile-ke, masengikhulile-ke manje. Ya yiko sekufanele manje ngizoyibuyiselela-ke manje. Ngifuna ukuthi unginike amakhathakhatha-ke izinto ezongiqinisa. Ngifuna ukuthi ngiye ngishaye i-payback manje. Aze abakini nabasekhaya bakhona ukuxhumana ngiyalalela ngesikhathi sakho zonke izinto zakho. Oh, makhosi. Ngikucabe bese uyakhona. Awu. Ngithanda lokho, ngikhetha lokho makhosi, ngikhetha lokho impela. Ngoba ngiyafuna ukuthi uma ngifika kubo bethi bayayizama lento zabo ngoba ngiyazi abazi ukuthi sengibuyile bazoqala belokhu bezama ukuthi bahlanganise into zabo kanti bafike khona vele sengiqhubeka. Yethu. Hayi, sesikhona. Hawu. Hey, ozwile. Ya, hayi. Hey, kamba kahle mfethu. Hayi sikhona, sikhona. Hayi. Hayi, phela ngithi isimenyiwe. Hey. Hamba nobaba la. Hayi bengingathembi. Hayi mazi hayi yimi, hayi yes. Hayi sewushasha phela ngithi singadli isilungu. Kuyaphusheka kodwa emsebenzini. Hayi, hayi, hayi wena kuyasebenza. Hayi, Lapho bengithi angeke nifike ngenini ukudla. igebengu asingigijimisa okwalana. Amapleti. Ukuthi kuyahwalala lo mfana akabuyile nenkomo. Akakabuyi. Hayi lutho akabuyile nenkomo. Hey, siyaphila phela phela manje isikhathi. Past 7 lutho lo mfana lo. Hayi kodwa hayi sithemba ukuthi uzobuya nazo. Hey ngoba lo mfana usiyagcwela. Hayi ngiyambona usemdala ngithi sekukhulile. Hayi maybe umfana mhlawumbe usabuyele inkomo zidukile. Hayi kodwa singabe sikubusisa nje ukudla, singabe sikubusisa nje. Hlala phansi nje sibabheke. Sikubheke. Mangekho nje uNkulunkulu uzosibusisa. Cela usithandazele. Hawu sithandazele mntanami lapho. Unkulunkulu njengayizolo emini. Amen. Yena mfana uyadelela wena ngane wena. Kodwa baba Awuthandaza esile wena uthandaza unjani lokho? Ile demon elenza ukuthi angathandazi nakahle umntwana. Madoda. Ungafika kahle usathandaza. Ha, siyabonga. Yeziphi inkomo? Siyabonga. Inkomo eqeda ukuthini? Ha. Inkomo eqeda ukuthini? Sodlela. Umntwana wakho ukhulume naye Ngisanemboya, ngisanemboya. Ngabe ngikhuluma kahle nomfana. Sodlela. Intango eqeda ukuthini? Ngithengela wuphi? Ha. Ngithengela wuphi? Ibhizi niyala ningibuza inkomo ningibuza ukuthi ngifuna ukudla. Yona mfana, uzokubuza inongo wena. Owami umuzi lo. Owami lo. Baba ngiyeke. Usemzini wami. Akekho umfana ozokhwela ekhanda lakho. Kabili, kabili, kabili mfowethu hlala phansi. Ntando, ntando. Hey, hey, hey. Hayi, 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 baba. Hlala phansi. Mazulu. Uzolala. Mazulu. Ukwami. Khale zakhe isithathu. Owami umthetho ukhala la. Mazulu. Usafuna ukubona lokho kudla kwakho kuphelile mina. Kabili. Kabili. Wena la khana vele nje. Eh wena ngeke uzongitshela kanjani. Wena Uyadelela lo mfana. Mbazulu usuthi lo mfana. Usenalo namanje. Usenalo umsindo. Yilo hey hey. Yilo mfana ukuthi Ngazo la ekhaya. uba mfana. Phuma emzini wami. Yebo. Eh phuma emzini wami wena. Yo George, ha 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 ha. Phuma. Kodwa baba. Uyajwayela wena. Hamba. Ngiyadelela mfana. Ah, hey, imkhuba ke le. Phela mfana, ukhulu mfana lo ngaka usahleli lapha kanti kutheni ku? Uyibu. Ha, ubuka phela ucafane Wena phone. ungazongitshela wena ngithi ngiyayichofa manje kunani? Ungazokutshela uyihlo ngiyakuzala wena mfana. Hayi bo ungazongitshela wena. Hey, hey, ngithe sukume uyokwethula Awuyangishaya dad, hayi ma uyangishaya. Hey wena. Saqinile. Hey wena. Siwakho. Lalela la ngeke ukuzwa ngawe manje. Oh, nangu mfana. Ukuzwa ngawe. Siwakho, siwakho. Uzoya usukelela usuka khona uzongitshela uyihlo uqeda ukuthini? Hayibo, Uyihlo uqeda ukuthini? hayibo, hayibo. Hayi ungijwayela kabi wena. Awujwayela abantu baba ngeke ngisezwa ngawe wena. Awukanti ihlanyayo. Oh, sokhulile sukubonisa indoda uma sungenza noma ungayini. Awungiyeke phansi. Mfana nguyihlo Eh lalela la mangabe kuwukuthi wena ufuna ukuthi ngenze lento yenzayo thatha isiphetho lesi uwole yonke lento le rubbish la ngeke ngiyenze leyo nto mina. Ya wena mfana ukhuluma nobani? Bheka la. Hayibo, musukuloku ungigwaza ngalezi zipho zakho. Cathi kumnandi nje kuloku ungigwaza. Zobe ngubhilize nje ngoba uyangigwaza. Uyezwa kubanda kanjani kodwa uyasungishisa kanjani? Ngiyezwa kubanda Uthe kanjani. hamba baba. Hayibo, Awuzwa? Awuhlukane nami. Ufuna ngenze ngenze njani ke Hawu ngawe? uzokwenzani? Washo ngathi khona uzokwenza. Hayibo, nangu mfana. Ngadlala nina phela kade nangixhaphaza nina. Kade nje Uxhatshazwa nangixhaphaza. Kade nangixhaphaza. Ngikuphethe kahle buku ngaka. Ungiphethe kahle ukuthini? Ngikuphethe kahle wena Ungiphethe kahle. washiyo uyihlo nisesemncane wena. Buka ngikodla ungakanani. Lalela la. Bazongitshela ukuthi ngashiyo uyihlo. Hayibo. Nangu mfana Wena ucabanga ukuthi ngikhohliwe ukuthi wena ke nake uyini enabulala ubaba. Ini? Ngikhohliwe lokho. Ukuthatha Bazothini? Bazothini? Yona mfana ngingabulala uyihlo mina. Ye wena ngingabulala umfowethu mina. Ngiphile kahle ekhaya. Umfowakini oqeda ukuthini? Ye wena. Umfowakini oqeda ukuthini? Uthatha Ngizokwazi lokho. ukumbulala. Yazini? Yazini angifuni ukulo ngikhuluma nawe kakhulu. Hayibo. Angifuni ukulo ngikhuluma nawe kakhulu. Uphunyo. Ngicabanga ukuthi ngisayile ntwana le yayibhayiza ithithiza ntoni ibam. Bheka nje kumanje, bheka kumanje nomsebenzi muhle kanjani bheka. Kodwa ukwazi ukubonga. Uphunyo. Kunalokho uzongitshela lento ngitshela yona, ungitshela inyongo le. Ye wena. Uzongibuza ngonyoko, unyoko oqeda ukuthini? Hamba umtshela nalowo nyoko akamsebenzi mina ngeke ngizwe ngawo wena. Ngeke ngizwe nje ngawo. Ngeke nje ngizwe ngawo. Ngaphinde futhi ngizwe ngizongitshela umsangano Ye ngitshela. wena uphuthu uyihlo nje. Yazini wena? Hayibo. Ngempama. Wena mfana ngikwazi. Ya wena. Uzongenzani? Oh, Uzongenzani? Lalela, angikho wena. Yalela, ubathi kusukela manje. Batshele labo bhululu bakho enanihamba nibukisa ngobaba ngimncane mina. Nibukisa nibatshele ukuthi angikhohliwe ngiyeza. Ushisisa umfana eso. Yazi uyadelela wena. Abantu. Sengihembe. Batshele kodwa ngeke ngizwe ngawe mina. Joyela abantu akabi. Ya wena, futhi siyakhapha lapha phambi kwamehlo ami uyanginyanyisa. Kambe into egulayo phela uzolokhu ungithuka ngithuke vele ngoba yikona okwaziyo ngeke kodwa ungenze lutho. Sala kanjalo. Amabhuluku anzima. People. Joyela abantu kabi. Shit. Shit. Utshele ubani umfana ukuthi thina sabulala indlu. Kanti baba lekhaya kasafiki inkosi yamadoda. Hayi bavele uhambe. Kanti uyephi baba? Awu baba, ngizothatha nje ululalele noma uvele wahambe lwajimini nami. Hayi, ujimini besebuyile mhlawumbe ungaleyo yakhe. Yazi ukuthi angimazi. Kade iqalile geza. Kade Hayi, akasadele. usezoqeda kubekezela, uzobuya. Sengimkhumbule njalo. Phela umngani wami ngizobona. Sikhumbule kuyele noma useyabonga. Hawu, baba. Uyaphika manje wena. Uyaphi? Wena mfana ngithi uphumile la, uphumile la. Uyini ubala indla, ubala indla. Ngicela ungilalele. Kabili, uyambona usabuka futhi mfana. Yehlisa umoya mama, yehlisa umoya. Phansi, phansi. Hayi. Sacela uxolo Nkosi yami. Wenze njani mfana? Kakhulu. Ngizocela uxolisa ngale ndaba yezolo. Uyaxolisa inkomo zami zingaphelele. Bahlala phansi. Khululeka, Mfana khululeka wami, baba zonke hlala phansi. zifikile ngiyifakile ngenze yonke into obukade kufanele ngiyenze la ekhaya. Awuhlale phansi sizwe kahle ukuthi ithini indaba yakho. Nokuhlala phansi kodwa ke akungifanele kodwa ngendlela engimxoxe ngayo izolo kodwa ke sengizohlala phansi. Iy'nkomo ngiyivalelile zonke, imfuyo nje yale ekhaya iphelele yonke. Imfuyo nje yale ekhaya iphelele yonke. Kusho ukuthi akusho ngisho utamatisi ushukayo. Utamatisi lo. Yini ekushintshisa umqondo uthi yolanda inkomo? Ingoba ngiyakwazi ngibonile ukuthi ngibe nephutha izolo uma ngabe sekuba kugcine sekhipha isikhali ukuthi akhombe mina ngesikhali. Sacela nixoleleni manje bexolisa mfana wami. If uyaxolisa ngempela sacela ukuthi usikhandele ujuice sike sibone uxolelana. Mama, Hawu, hayi, hayi, hayi. Ngiyacela, ngicela ukuthi ngisale sengiyikhandela ujuice ngempela. Phela Oh, hayi. Hayi baba kwayilungile. Hey, madoda. hey. Hayi, hayi lutho phezulu. Abana, hayi kwayilungile. ave ngimthanda unkosikazi wami lo maZulu. Thandi babelela ngempela le ndoda. Hayi, babelela ngempela le ndoda. Hayi, hayi, uyazi ijuice, yes. Hayi akunankinga mfana wami akunankinga. Ngeke sikulindile. Hey. Hey, hey, Lena ndiyabelana phela hey. Hey. Hawu, kodwa baba, angiseqalisa kuwe. Hawu. Sengonye kangaka baba. Hawu. Madoda. Phuza nkosikazi, eyi khipha ukushisa. Eyi, liyashisa nelanga. Hey. Sengonyile. Usonyile. Kwehla nje nokushisa. Eyi, wasijuluka wasumfama manje nkosikazi. Hayi lutho. Ukuthi nje Oh. Kwenzakalani vele? Hey, kwamanzi nje. lutho. Hayi wena maZulu uyathanda ukubona izinto ezingabona. Hayi, nkosikazi. Hayi bo! Nkosikazi! Hayi bo! Gabi! Lo mfana lo ndoda! Kwenzeni mfana? Hayi! Lalela Zwide mfethu indoda ekhaya. Khalela ngaphakathi indoda Zwide. Thatha isihlalo uhlale phansi. Tata ngeke ukusize lokho. Ngeke ukusize ukuthi manje umbheda ngeke ukusize manje ukuthi manje. Hlala phansi Zwide. Kuzomele ngixhumane nalaba bantu bami laba kuney'nto abengizaziyo. Hayi mfethu ayikho. Ufane impela la kasiqede ayikho lento. Hello. Hey hey hey. Kinsa makundwana. Kunjani wenkaba? Hey man hey. Hey yazi la ngiyafona man. Eh ngifuna eh mfethu ayikhona intshize emashayo la. Ya ngifuna nje okusasibhanyana nje okumashayo nje kabi kabi. Hayi kunenkinga nje ngifuna ukuyilungisa nje masisha kabi. Yeah? Hayi mfethu awuhlanganise mfethu ngiyayifuna ngempela ngiyifuna nje ngokushesha bathi ngezigisi agent ehe. Hawu guy, zaze zajabulisa indaba wema. Usho nje? Hawu. Hayi cha kabi ngingajabula phela uma ungasheshisa. Neminye nje imikhuhlanyana nje yamakhehla nemidodovu yamakhehla nezalukwazi engifuna ukuthi ngisheshe ngilungise nje indaba yayo. Kodwa ke asikho lapho ngizokwazi ukuthi ngisithole nini. Ngikhetha lokho. Ngincamela lokho impela. Hayi ke, ake sithathe ngokuthi sengizozwa ngawe ke nkabe endala. Dankie. Hayi. Usakhuluma? Oh, okay. Hayi wena nje kukhululeke mangabe kuthi usitholile ungifonele mina noma ungiblaze ngoba vele airtime awunayo isikhathi esiningi ungibhaze ngizobe sengikufonela-ke bese sihlangana ngale ndlela esihlangana. Yeah. Chovisi. Tshontsha yami. Usibuda. No Master P. Abathwali ntwana chisa. Yeah. Abathwali ntwana chisa. Okay, bheka kwasuka sukela funa imali ngibe impunyela mangirepa bayanyanya ngathi flu iyabanukela mamela lalela mangafuni ngisitoutu njengentwana etshontsha isishukela thela thuba phela angafuni ngiyakhwehlela maweka ngisabi ngizokutshela thembakali mfana kusuka Uthi uzongibulala. Manje wangikhama kabuhlungu kangaka ndoda uqondeni ngempela. Ngiyadubula, ngeke ngidubule. Oh! Ngeke uzame, hlala phansi. Hey hey, uzongithatha ngidlani wena ngibona ngiyatafuna mina. Hlala phansi. Yini yona le? Sathi ungadubula mina wena. Eh ngiyafunga impela, uthini? Uthi hlala phansi la. Uthini? Oh yeah, ngifuna ukukhuluma lutho ungafika uzongifika. Awungilandisa isitulo sakho sithini? Uzobulala ba mina for ini? Wabu ukutshele kanjalo. Funa simbulale. Manje ke ukuthi manje siyambulala siyabuya manje Lalela ke phela ngizithatha kuwo ama-order ngithi wena uthunywe kimi. Yimi ke kufanele ngiyoyibulalela yena uZwide ngoba vele ngiloke ngibashaya one by one, one by one. Asambe ke siye kubo. Shone kubo. Ngathumela wena. Beke ngathumela wena. Ngicathi mina he. Asambe. Bafowethu. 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 Ya. Woza. Woza, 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 woza. Woza sesingabafowenu manje. Mntanami. Mntanami ngithi Kuqala. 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 Mntanami ngethanda. Sigijimisa kangaka nje. Sigijimisa kangaka ngumntanakho mina. Yabaleka. Ngumntana ongaka wena. Mntanami ngethanda. Umntana ongaka wena. Mntanami. Hey wena ubalekelani pho mangabe ungenacala? Mbona ngiphethe ikhadi bafethu. Ngiyaxolisa. Phethe ikhadi zokwenzani? Ngiyaxolisa. Yeyi wena. Yeyi wena. Thula le nto le mani. Khuluma nawe mani. Hlama mani. Hlama lesi. Hlama, hlama. Ngiyaxolisa. Ya. Mntanami. Ngizokwenza shaka. Mntanami ngethanda. Hey wena. Ayikho into ongayenza ngalutho wena. Ayikho futhi engizoyikhuluma nawe. Come here. No, sorry. Hey wena, khamisa, khamisa. Khamisa. Ngixolele shona umcabango yakho yokugcina nci. Ngixolele mntanami. Ngixolele uthini? Ngizokunika konke konke. Ningihlukumeza mina kwakumnandi mina. Eh? Wuwe futhi wena. Ngangithi ngibulala wena kuqala wena kona ubulalisa umuntu wena kuqala. Ungihlukumezile wena ungithumelela nangalo. Ujube hey wena, foko. Qeda ngayo. Wala. Khamisa. Khamisa. Yini? Labantu bawuvulile futhi umnyango. Nkosikazi. Nkosikazi. Ayi, abantu besifazane lawo. Ayi. Siyobonakala khona. Ayi, khathele, ngikhathele ngendlela eyisimanga. Kumele nje ngike ngithi ukuphumula la. Eyi. Ukuthi bayephi? Nama ngazi. Kodwa sengiyombona uma ngibuya, hayi igazi lami liyangishiya, ingakho ngisheshe ngaphuma nasemsebenzini namhlanje. Hayi bengingeke ngilunge. Ya ifa inja. Ifa inja. Ifa. Bulala ubaba le. Ifa inja. Ifa. So ibamba one by one. One by one. Ifa inja. Batshele bakhonze ukhonze nalabo kobra bakho labo batshele bazokulandela maduze. Laba basele bazokulandela maduze. Sibikezelo ngayo kwami. Xhaphaza ubheke manje ukhamise njengembuzi manje. Ya. Thatha isigqoko sami. Hey, ma ubaba sola kanjena? Hayi uyakuthanda ubuthongo lo mhlawumbe ulele. Ngiqiniseka. Hayi mhlawumbe ulele angazi hayi. Ayo ma ubaba.